Ngiyabingelela kwelihle igama lika Jesu Kristu. Namhlanje ngizokhuluma nalabantu abanema ideas right. Laba abane vision right. Abakwazi ukuqala izinto ezinhle empilweni. Abakwazi ukuqala amabhizinisi empilweni kodwa bangawaphethe. Konke okuqalayo akulast. Konke osukubamba ngesandla sakho akulast. Ngizothi namhlanje ake sikhuleke ukuthi uNkulunkulu asiphe isineke. uNkulunkulu asiphe ukubekezela. uNkulunkulu asiphe ukumotivate kuwo konke esikuzamayo empilweni. Lithi iBhayibheli engilifundayo osebambile egejeni angabe sabheka emuva. Ungabe usabheka lo uphuma khona, bheka lo uya khona. The reason why siwa ingoba sibheka kakhulu lesiphuma khona. The reason why siphelwa amandla ezintweni ezenzayo sibheka kakhulu lesiphuma khona. Lithi iBhayibheli ungabe sabheka emuva. Lithi uma ufuna umbuso kaNkulunkulu ungabe sabheka emuva. Akekho umuntu ofisa umbuso kaNkulunkulu osehamba eqalaza. Kusho uLuka 9:62. Osebambile egejeni angabe sabheka emuva. Uyalazi igeje obambelele kulona. Ungabe sabheka emuva. Ifiso zakho zaziwa nguwe. Ungabe sabheka emuva. Uyazi lo ufuna ukuya khona. Ungabe sabheka emuva. Phokophelela lo ufuna ukuya khona. Bambelele egejeni noma kunzima kunjani bambelele egejeni. Lisho njalo iBhayibheli osebambele egejeni angabe sabheka emuva. Reverend Thabethe eMaran Hill under Israel United Congregational Church. Please subscribe, like and comment. Siyabonga.